bengimane ngisho nami ngikwazi-ke kodwa-ke lokhu kodwa-ke I cannot get enough. Of me? Yeah. Ngangiphinda Eh, ngangiphinda so wazile vele sizongihlekisa le. ungangiphinda nge-quickie-ke Eh. bayinkinga khona khona ewadi la Eish. useyashutha-ke kodwa Eh. ngibuye ngiphinde kodwa uzokhwahla-ke Ngikhona right? Right. Good, good. Kade ngivalelisa kwigenge ebantu abasha bamse ukuhlala nabo. Sure. Njalo makulesine njengoba kuzoba khona ukuguquguquka kwezokusakaza. Angazi-ke ukuthi izothiwa intweni. Eyam now. Mshengo. Angazi ukuthi izothiwa intweni. Isilonda le ndaba yethu angazi nje nami ukuthi Ngicabanga ukuthi sekuyisehlukaniso lesi. Seyidivorce. uyabona i-divorce njena abantu sikhulumile last week ngokuthi khona abantu bengakhulumi ngikwi-podcast ngikhuluma ngokuthi khona abantu abahlukanayo hayi ngoba kukhona i-cheating hayi ngoba kuqatshwene but nje kuveleke nje kwabanda kwaqhephuka nje yabo labo bantu inkinga ngoba babuyelane eceleni. Enye into ilethi uma nisathi niyaphuthumana yabo kade kunomsebenzi mathi niyaphuthumana nisathi nineqala bese uzingane wema lo kodwa lolu bengene nini wena baba umenza noma umenza awukuthi bese yapi lo ndawo bese yapi ne ukuthi bese xoxa kugoqa indaba ukuthi ayiyazi ngiboneni ngiboneni gogo ubaba nje bekhalisa umama lokho asikubingelele ngikunike nethuba lokuthi ubingelele kumlaleli ekhaya. Yes, ngibingelela kakhulu kuzithandwa zethu emakhaya abalaleli bekhozi sibathanda kakhulu. Ngibingelele futhi ngi-live kwi-TikTok ye-Medilution, ngibe live futhi kwi-YouTube ka-Dr. Nomcebo Mthembu. Ngiyazibulisa nazi izithandwa zami lapho. Yeah. Kuningi esikhulume ngako ikakhulukazi kulonyaka. Ngiqale ngako nje ukuthi simasibheke emuva kuningi kakhulu esike sathi ukuthinta Doc. Kodwa namhlanje ngiyafisa ukuthi sikhulume ngesimo. Sikhuluma ngezimo ezihlukahlukene ikakhulukazi makwenziwa umntavazo. Sure. Khona lento yemsindo eyenzekayo uma kunomntavazo. Eminye yayo ngiyakhumbula sesikhuluma ngayo kwakukhona nezinto ezithinta lezinto ezigcina ziba ama-turn off isound oyizwayo ithi iyathusa uyabona kodwa ke iyona leyo msindo leyo eyenzeka uma ngabe kumntavazo. Look, imsindo kumntavazo kuyenye indlela yokucommunicate phakathi kwakho nomuntu wakho, alright? Yes, ngaba khona imsindo thola ukuthi lo msindo lo if usufika wena ngenxa yakho wena nokujaja kwakho mhlambe ngebackground yakho ethizeni usiyawujaja lo msindo. So namhlanje sifuna umlaleli ekhona ekhaya ukuthi naye understand ngoba kuningi la okuthiwa abantu banginonyatsana ukuthi kusho ukuthini lokhu if kunolumsindo kusho ukuthi kumanzi yini kusho ukuthi induku encane yini kuyashibilika njalo so sokhuluma ngako namhlanje kodwa enye into enkulu ngibonile lapha enkundleni zokuxhumana ngikusendelile nje nawe abantu ba-excited ngoba kukhona nalomsindo abantu abawenzawo okubonisa ubumnandi okuveza ubumnandi and leyo nto yinhle ngoba kuyi-feedback futhi nakumuntu wakho if nidavazana nayo ukuthi lento ayenzayo i-right ayi-right uyayithanda yini noma uyithanda so okuyinto enhle kakhulu leyo ngoba ngihlala ngisho ukuthi into yomdavaza it's about communication, okay? Omunye umuntu ucommunicate ngomzimba wakhe even from the time nenza i-foreplay nje nithintana umuzi ukuthi uyavuma lo muntu uyadedela nomzimba wakhe uyavuma but same time as kwenzeka lokho ku-foreplay nomzimba wakhe kuba noshintsho ngithi olukhona so part of ukushintsha komzimba ukuthi number 1 inhliziyo ngesikhathi sishaya kakhulu igazi sishaya udambaye nokuphefumula kuyashintsha so lokho kuphefumula lokho kukodwa kusho ukuthi sokuzoba nokuhema okukhona nama sounds uyabona leyo sound le iyodwa yakutshela nokuthuka umuntu esephahluka angaza akuthembise ukuthengela nestimela but uyabona ukuthi kodwa uyabona ukuthi kwayona leyo
leyo nto ikutshela something ukuthi either lo muntu uthi mangiqhubeke, lo muntu uthi ngiyayithanda lento, or mhlawumbe lo muntu uthi ngiyamlimaza. Okay, so ukubaleka kwe-sound ekameleni kukabili, mhlawumbe kunale sound esiyenzayo ngenxa yokuthi siyacommunicate ngawo umdavazo eyenziwa umuntu, base kuba khona le sound futhi sobe singene kuyona futhi eyenziwa umzimba ke manje ngenxa yawo ke umdavazo. All right, imake doc ngoba ikhona futhi nayo lama sound sengikhuluma ngale umuntu ekhuluma iqala kuno kodwa uno ongasho ukuthi yeka. Yes, uno oshuthi qhubeka ukuba uno uthi sabathe mhlawumbe uthi yabuza phela ukuthi kwenziwe njani sime siqhubeke, kodwa futhi kube ubanjwa ubanjwa kuthiwa kuyacaca kuthiwa hlala, kodwa manje uyawuza lona uqala kade uphezulu wehle ugcina uno phele kanjani. Uyazi-ke kodwa-ke ngoba Mshengu kumele thina sibe responsible ngoba sikwinkundla yomphakathi. Kubalulekile ukuthi sibatshele ekhaya ukuthi awukho uno oh yes, awukho nje uno ovumayo, whether uqala uphezulu wehle uno nje. Kubalulekile lokho ngoba part of yona into yama sounds ebakhona ekameleni iyona leyo sound yokuthi in fact mina ngiyakholelwa ukuthi isound okuyiyona right kakhulu ekameleni ile sound yokuthi khuluma into if uthanda uvume uthi yes ngiyayivuma, if ungayifuni uthi no, if uthi umuntu go slow ayisho ukuthi kancane baby, eyiphinda baby, ngena baby, ngiyakuthanda ngiyayithanda into yenzayo, qhubeka, uyabona imnandi lento, ngiyakufuna baby, uyabona zonke lezo zinto i-communication nama sound right lawo ngoba anikeza i-guidance yokuthi kwalento esiyenzayo mina ngiyavuma ukuthi siyenze. Okay, ifisa ukudlulise laba masibuya mhlambe futhi nawe namlaleli ekhaya uzoba ingxenye lokukhuluma kwethu. Inombolo elula kakhulu ithi 0860002437 ungena bukhoma 0860002437. Asidlulisela abadokotela masibuya siqhubeke. Ngiyazi masibuya wena mlaleli ile sound udokotela athe ukhuluma ngayo lesidala umzimba akazolalela cause olungaphika phela lohamba phambili siselawini ezaselawini udokotela umthembu doc sisaqhubeka nawo ama sound lawa. Yes, imisindo le eyenzeka uma sikumdavazo. yes, awuqhubeke dokotela uchaze ama sound now lawa ahambisana nokuhuma. yes, yeah, now ama sound lawa kunabantu, look, ama sound ungawenza ngevoice, okay, isound ungayenza ngokuphefumula, kuyi-sound nayo leyo. I-sound ungayenza sometimes even nangokumuva ngendlela movement owenza ngakhona. I-sound iba khona nange-friction, ukukhuhla, ilapho songena khona physically-ke manje ekameleni. Kodwa futhi ama-sound omdavazo, even ne-sound yekamelo, ukuthi ikamelo lakho linendongo enjani, kune-sound, kune-echo khona, kube ne-sound yombhede, kube ne-sound ye-headboard, kube ne-sound yengubo ezikhona. So zonke lezo zinto they're all creating a sound. So asiqale kule sound ithi ngqu ngqu. So asiqale kule sound ke manje le eyenziwa umuntu, okay, because ngesikhathi umuntu enza isound kubalekile ukuthi nawe umlalele ukuthi le sound umuntu ayenzayo iphuma kwamaphi imizwa kuyena. For example, kunomuntu ozokwenza isound yobumnandi, okay, so uyabona isound yobumnandi iqala ngokuthi uyabona ngesikhathi se-foreplay, all right, iqale ekuqaleni but isiyajika ke futhi emva kwaloko siba isound uyabona uyayizwa ukuthi lento inobumnandi lendoda nayo ibhonge nayo if kukuthi kunokubhonga. So uyayizwa isound ukuthi lo muntu lo ekugcineni uza ubumnandi, or sometimes lo muntu ngaphakathi kuye nje uzizwa nobuyena ulahlekelwe nje nanawe wena ukuthi kwenzakalani lana. So usemhlabeni wakhe. Yes, yabona whether uzokubiza ngezithakazelo akushe kahle athi baby, athi ngiyakuthanda baby, yes baby, qhubeka njalo njalo, whether uyakhuluma ngesikhathi ekwenza lokho, but uyabona ukuthi wonke lo ma sound ahambisana nokuthi lo muntu uzwa ini, uzwa ubumnandi ngesikhathi ndavazana, okay. Mase kuba khona isound yomuntu ebonakalisa ukuthi
wenza unomfutho wenza into like ufaka i-energy uyabona if umuntu efaka i-energy uyakhuthaza kuloko nawe okwenzayo wamlalela but naye okusho ukuthi lento ayenzayo ithatha umoya ne-energy inomfutho uyabona lokho umuntu uthi uyabona ukuthi ngesikhathi umuntu enze njalo whether uyashesha ukuthi or uthi kukodwa lokhu kuyakubonisa ukuthi uthonsa amandla ngoba ufaka umfutho kulento. Kube khona isound kakhulukazi eyenziwa umuntu wesifazane ngesikhathi umngena kakhulukazi benifoplayana ukuthi kumnandi but yabo le sound yokuthi unokuthuka kodwa kumnandi ngesikhathi ungena kuba ngathi ubamba umoya like uyabona kuba ngathi khona into esanda kwenzeka but iyangena mase yabona so leyo sound yakutshela ukuthi kwenzeke into kade engayilindele manje or wamthinta ngendlela lo muntu akade engayilindele ngakhona ebe nokuthuka kodwa okumnandi ayithokozelele lento uyabona like uyabona uyabona ukuthi uthukile kodwa manje usiyaqhubeka futhi uyayithanda lento uyayifuna lento uyayenjoya uyayimukela lento ayenzayo mase of course kuba ne sound yomuntu ke umuntu mhlambe ongasemnandi khona ungabe mnandi kulento ayenzayo so yabona lo ozoze umnandi uzothi kodwa uzobe sothi yabo umunye ke lo usho ukuthi sekuthunukela khona la kuthinteke khona khona la kuthinteke khona okunobuhlungu abuzwayo siyathunikala ke lo muntu yabona wena uzola ukuthi nakumnandi sokubuhlungu kwelohu yabo but khumbula ukuthi kunabantu ke abanye abagcina lento sebeyenza ngenxa yenjwayelo omunye uyambona ukuthi nangendlela akhala ngayo kushintshile namhlanje but kube khona umuntu osekwenze ngenxa yokujwayela ukuthi uzokhala nje yena abangumsindo uma somngenile nje kuyena enze ngoba uyaperforma okay enze ngoba uyafake okay enako njalo doc uma usuwazi umzimba wakhe ngoba ikhona naleyo ukuthi ngisho ke ephuzweni labesilisa ke la doc lokuthi uyabona ethi lo wesilisa angimazi ukhalelana yabo ngiyamuzwa nje ekhala futhi sekuyangicasula kahle ukukhala kwakhe ngoba kuloko mina ngithi ngiyakwenza la izwa lutho yabo ibe nako ukuphambana yokuthi lo wesilisa ngenzeka yena ukuthi akezwa lutho kanti lo wesifazane uyezwa kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi lo wesifazane awubange lo msindo ngoba ephusha lo ukuthi makaqede lento ayenzayo ngoba akayithokozeli kodwa ukuba ngumsindo kuzama ukufake ukuthi ayiphele lenkonzo uyabona ilapho ukuthi umuntu omunye uzokwenza isound ngoba one mhlambe usejwayele ukuthi vele mangidavaza angenza isound omunye uthi angenza isound azitshela ukuthi ngiyajabula kakhulu okuyiyona into kwimphakathi misconception eyinkolelo ezingekho ukuthi umsindo usho ukuthi umuntu uyajabula umsindo awusho ukuthi umuntu uyajabula buza yena same as if umuntu ejabula ngendlela yakhe sengiphendula lo oyishoyo ke wena manje ukuthi umuntu uzothi angizwe lento ayizwayo but awukwazi wena ukukhalela umzimba wakhe yena uzwa umzimba wakhe ngaye wena ozowakho ngawe if wena wakho umzimba ubanda wena ongezwa lento esiyenzayo la but if yena ekhala ngoba indlela yakhe yokubonisa injabulo yokuthi kumnandi la indlela yakhe now inkinga ke kulomuntu ofekayo uzomuzwa ngoba igcina into yakhe noma ushintsha iposition kodwa ukhala kushintsha kanti yabona umuntu osuka ngempela ekhalisa ubumnandi uthi noma ushintsha iposition umuzwa naye ukuthi uyashintsha uyabona ahambisana mhlambe aqale phansi but lo ofekayo uzole nje yenza into he uyabona ukuthi uyabona lo muntu osejwayele uhlupho makhelwane manje but mhlambe into ebalekile ukuthi why umuntu ezofaka
okay, ngoba ibalekile leyo nto. Umuntu ufeyikhelani, why enza angathi kumnandi kuba ngemnandi. Look, kunabantu number 1 osukenzela wena upartner wakhe ukuthi ubona ngathi lento oyenzayo kuyena uyayithokozela. So basically usuke engafuni ukukuphoxa, alright, efuna ukuthi wena kakhulukazi if umuntu wesifazane ufuna uzibona uyindoda because kungakube mengase vela thule nje athi is that all kuphela, yabona. Uma ezothi ukwenza njalo ubeqhubeka uzilungiselela. Yes. So uzokwenza lokho ngoba enzela wena ezama ukuthi kwawena kuthokozisa kunikeza isithunzi sakho. Omunye uzobenzela yena ukuthi kube angathi unayo imizwa ebenganayo imizwa kanti uyazinyeza ngokuthi yazi mina ngizwa lutho kanti umthetho wami. So manje sengenzela kwamina lento angisenzeli lo yasengenzela kwamina, alright, ukuthi ngikwenzile lokho, okay, nje mangifika emsebenzini ngasayini. Yes. Bengikhona. And then omunye kusezokwenza because usenzela kona ukuthi yabona lento le yangibhora sengifuna shesha aqede azitshela ukuthi lento le ngiyayithokozela, uyabona, agcina ngempela esefikile kuvutha ondaba lo muntu kanti mina bengekho lapho, alright. Now yize umuntu ezokwenza njalo kukhona omunye ozothula. And really ukuthula, I know abantu abaningi bazitshela ukuthi umuntu umethulile kusho ukuthi uyabhora ngoba phela si expecte ukuthi kube ne sound, right? Kukhona futhi doc ukuthi kukhona umuntu isigubo sakhe vele umuntu onamahloni. Yes. Akhe umuntu onamahloni abe umuntu ophansi vele noma kuthiwa niyexoxela nje akayiyona umuntu okhulumayo. Njengoba umuntu onamahloni uzoba namahloni nakhona. Even nakhona. Yes, usaba kwakona nje ukuzi expressa ngathi ukhona into wrong ngalokho kodwa futhi hayi ukuthi akayithokozeli le nto kodwa akakwazi ukuzi expressa imizwa yakhe. Kodwa ukuthi kuwambambe ngathi uyakhala kuyena ngathi angafihla yona lo mahloni lawo. Yeah, yabona abantu abaningi bazitshela ukuthi umuntu ongakhali either uyabhora noma akanayo imizwa or uyabona or akezwa lutho kanti akulona iqiniso, you know. Omunye nje ngoba usho nje ukuthi unamahloni yokuthi lento angakwazi ukuthi akhala. Omunye usuke ethulile ngoba usuke concentrate ngaphakathi kuye connecta naye, uyabona. Yes, ukuyona inkonzo ukuthi usemafini. Ngoba kunabantu abathi if sebe enjoy bangene kulento esithi trance lo ngena ngathi ingqondo yakho uzumbona namehlo aphetuke bheka phezulu uthulile akekho kulomhlaba lona, but kuyenye into okuthiwa itrance umuntu angena kuyona if esekumdavazo uzosithulela lo muntu, okay. Mase kube khona omunye umuntu othulayo kanti ukuthula kwakhe ingenxa yokuthi kunezinto ezimvimbayo. Kakhulukazi into ezimvimbayo is either i-past into adlule kuyona before or indlela akhuliswa ngayo. Uyabona ukhuliswa ukuthi muba ngumsindo umuntu wesifazane kusho ukuthi uyisinebe, muba ngumsindo uyindoda kusho ukuthi uweak ukhaliswa umfazi, uyabona. So uzoyibamba ngoba ethuzama ukubamba le yanto usezozibamba ke manje ngenxa yokuthi ukhuliswe kanjani, okay. So omunye asaba ukuthi mengikhala uzongijaja, you know, angizibambe. Umthola umuntu usiyazimongunya nje, uyabona, ukhala yedwa ngoba usaba ukujajwa ukuthi if ngase ngiveze ukuthi lento ngiyayenjoya lento ngiyayithanda, okusho ukuthi sengizoba lo muntu uzongijaja ukuthi mhlawumbe ngilithanda kakhulu ucansi, okay. But uyabona leyo nto kubalekile ukuthi sazi isithandwa zami ukuthi isound ufa umuntu whether uyayenza isound or not ayiyona isatisfaction. Akusho ukuthi just because umuntu kune sound ukuthi wenele, alright. Isound right yokuthi nikwazi ukukhulumisana nomuntu wakho nawe ngesikhathi nenza whether uyakhala but ukwazi ukumtshela ukuthi baby uyayithanda leyo nto imnandi ngiqhubeke, uyabona. Uzojwayeza yena ukuthi next time yena uzobe sezishele qhubeka baby more imnandi lento ngenza yona qhubeka, uyabona. So ngokuthi wena umfundise ukuthi izini izinto angazisho ekwazi ukukhuluma honestly engadepend ukuthi just because wenza umsindo kusho ukuthi lento oyenzayo imnandi. Ngikuzwa kahle doc. Nanka lama sound ke adalwa umzimba. Yes. Lama sound adalwa umzimba ke nawo anako ukuthi athuke esesifaka ke kuleyo nzinto imicabango eminingi ikakhulukazi makuzothi kusaqhutshwa nje doc ezoba khona umsindo ozwayo ukuthi lo uhambisana namanzi
Yeah. Look, amanzi into right umdavaza ngoba the fact ukuthi umuntu umanzi iyakubonisa ukuthi naye uyadlala la kuwena. Phela kumele abe manzi kakhulu. All right? Nanso-ke So ilapho-ke dokotela bese bamanzi kakhulu sekuba nako leya sound. yeah. So isound iqhamukaphi? Isound iqhamuka kwi-friction. Okay? The fact noma ungakhuhla isandla nje, usikhuhla isandla nje kuzoba khona isound. So kuzohluka ke manje ukuthi ngesikhathi ukhuhla wena, ukhuhla isandla, ukhuhla ngesiphi ispeed kuzokwenza isound. Okay? Ukhuhla nje wena, ukhuhla kweyiphi i-angle ngesikhathi ukhuhla. So ngesikhathi ke kumdavazo nakhona izinto ezobanga umsindo ukuthi ukukhuhla ngesikhathi ukhuhla kunani lokhuhla khona kumanzi kangakanani lokhuhla khona. All right? Ngoba of course if kuukuthi kumanzi more than kuzokwenza isound, but also umoya, khumbula ngesikhathi kudavazwana kungena umoya. Lo moya lo uma usungena futhi ngaphakathi lithe kwinkomo yomuntu wesifazane uzokwenza isound nawo ngoba uzomela uphume phela lo moya. So ngesikhathi usuphuma, ngesikhathi wena uyafenda uyangena nako lokho kukodwa futhi kuzowenza futhi umoya loyo. Okay? Sike sakhuluma ke emasontweni adlule ngokukhwifa nokuthi inkomo abanye bathi yasuza but ukukhwifa. Okay? But ispeed sokuthi ufenda kanjani nako nje ukuthi ngesikhathi position ngoba nama position futhi anako if kuukuthi wena nizokwenza iposition ngesikhathi ofenda kakhulu kuyona inyama zakho whether izinqa nezinqa whether amazambane akho nomphambili ashayisa kwizinqa zakhe whether isisu if kukhona ukushayisana kwezinyama zenu kuzoba khona futhi nomsindo omunye futhi ozoba lapho ngaphezulu kokuthi kunalomsindo ukuthi ungaphakathi kuyena sakukhwahla ukuthanda ukuqinisa ukukhwahla sontweni. Yes, or angathi ushaya ngempama uyabona. Yes. Khumbula ke kodwa ukuthi nendluke imbhede yethu iyodwa nje ikibange imsindo ngaphezulu kwawo umdavazo owodwa. Umbhede utsegetsege wombhede umbhede ukuthi ushayisa ku headboard nani mhlambe iroom ukuthi injani phansi kune echo yini phakathi. So if kunezinto eziningi endlini lezo zinto lezi ziyawubamba umsindo. If kuyindlu eyihholo nje evulekile lo msindo futhi uzozwakala kakhulu yabona. So kunezinto eziningi ezenza ukuthi kube nomsindo, but I think into ebalekile kakhulu ukuthi kubalaleli bethu abangazinyezi ngemsindo yomdavazo. I understand. Okay? If kuukuthi ke mhlawumbe usekwisimo lapho mhlambe kunemndeni nezingane uyazi ukuthi kufanele ucontrol lo msindo, yenzani lokho zamani indlela zokuthi ucontrol mhlambe inokuthi indavazane phezulu kombhede yeni phansi thithana into nilale phansi nomthatha ispontshi ngoba lokho ngeke kube khona umsindo ofana no headboard no umbhede uyabona. So kunezinto eseningazenza ke manje ezosiza. Yazi futhi ukuthi idogi izokushayisa idogi izokwenza umsindo inomsindo kakhulu. Kodwa if nilele side by side uyabona lapho awufendi kakhulu ngoba awukhiphi kakhulu umphambili lapho uyamgudla umuntu uma ungaphakathi. Okay? Same as umuntu udokotela mawuzolala engathi uyisosha. Yes. Umkhuhle nje umgudle ngaphakathi. Same as if umuntu onomphambili la ubona ngathi awumkhulu kakhulu omncane. Lo muntu akasiyi umuntu okufanele afende kakhulu aphuma angena aphume. So kukodwa lokho kusho ukuthi wena uyile nhlobo umuntu ofanele uthi mufenda kuba ngathi uyagudla ushaya side by side. Kukodwa lokho ngeke kube nama sound. Ngoba lokho ngena kwakho uphuma uzothi usubugeja ubuphuma unomphethe so ubuyiselwe futhi. Inkinga ke lokho sokuzeshibilika ke manje. Asikunikeze umlaleli dokotela ithuba lokuthi mhlambe akubuze inombolo lula kakhulu ethi 0860002437 lona ngokhoza FM ungangena nje manje ukwazi ukuthi ubuze ikakhulukazi ngoba sikhuluma ke ngayo imisindo le eyenzeka ke uma ngabe kungumdavazo. Inombolo lula kakhulu ethi 0860002437 lona ngokhoza FM. Doc asibe siqhubeka simile naba bavele baputu bahlale begadile la dokotela asimthathe sokhozeni sakubona. Kunjani baba? Hello? Akuyena ke njalo uzuma ese Great Town eMsinga. Network yakho Doc uthi ngathi ngabuyisela le ngosi.
Okay, usho kunesizini elandelayo. esizini elandelayo. Ayisho ukuthi kuyosho bona abalaleli. Kulungile ukunqomelana. Bese-ke ukusiza la emsindweni ayisindo isindo bakwethu lungabuzwa ngengukuthi ngikhaleni angikayifuni kuyavele angilimaza imali sengivele ngilimale ngemoyeni. If ekhala uyalimala. Bayikhala umuntu udokotela yena uyalimala emoyeni. Awungitshele Msholozi asixoxe yindaba wena ulimala emoyeni ukukhala kwakhe kusho ukuthini kuwena? Ngabuzwa wathi umuntu ngikhaleni manje sengiye ngibona ukuthi hayi wonke umuntu okhalayo uyangiphuthisa ngoba ungakuthela kanjani ukukhala ukuthi ngikhalele ukhala ngoba uzwa nawe into ekukhalisayo. Oh. Uyabona-ke kusho ukuthi weperformer-ke loyo manje uzokwenza ukuthi nawe ungasamthembi omunye if ekhala ukuthi usuke ekhala okangampela yini noma usuke enzela wena ekuperformela ngoba kumele phela kubuze ukuthi akhale yini yena mokukhaleka nje akuputshuke ngoba phela lento kufanele iputshuke ngoba kumnandi kodwa if ezokucela ukuthi akhale yini uyabona ukuthi izokubhora nje nawe iqede nothando lalento oyenzayo ngoba uyambondla lo muntu akekho kanti enhlizweni nakulento usekucabangeni ukuthi aperform uya-actor. Manje sivele ngicabanga ukuthi hawu angitshela mangikuxoxa indaba njengamanje ehlekisayo ungabuzana kimi ukuthi Ihleke yini? Asethe wena nje usekhosini sawubona. Sikhona thina kunjani kuwe? Udokotela ukuthi yazi ngendlela abayibeka ngayo yazi uyibeka wayihlukanisa ngale ndlela noma umuntu idingayo ukuthi hayi uma kunje kusuku nje uma kunje kusuku nje hayi cha uyayichaza dokotela. Siyabonga baba. Siyabonga kakhulu. Niphile msiki. Asingene la ukhoze sawubona. Usokhoze sawubona. Usokhoze sawubona. Nje sizela ukhoze sawubona. Ukhoze sawubona. Okay. Asenza kanje ukhoze sawubona. Usokhoze sawubona. Kade Sikhona bhuti kunjani? yaphila mshini. Ngikhona kanye kwethu. Mshini mfowethu sibonge nje kakhulu lolu hlelo lukadokotela yazi iningi into ayifundile kule ngosi. Sakha amakhaya ethu mshini udokotela asisiza. Siyafisa le ngosi ingapheli ibuye nakwisizo nezayo. Qhubeke sakheke akhiwa amakhaya ngoba lezi zinto udokotela akhuluma ngazo uyavuselela laphana ikhuzana bomnandi emakhaya akhiwa amakhaya ikhulukazi thina-ke esishadele dokhalapha. Siyabonga mfowethu sibonga kakhulu uphile kuyezwa. Thank you. So Ake ngithathe omunye la. Usokhozeni sawubona. Ninjani weBrenda? Awu siyaphila sona sami niyaphila nani? Ima weBrenda. Wawufuna ukuthatha kwamthembu? Uvuse phela ugogo. Oh manje ungenele ukuthi kahle ukhulume ngale yokuthatha uMamthembu. Ngivele ngakubona. Ugogo. Aba Brenda. Tisha ukhosi sawubona. Hello. Ninjani bhuti? Asikhona njani? Siphilile. Yebo. Ehe. Usemsakazweni ukhoze FM ukhuluma noNkosinathi Mishengu nangu udokotela ngapha. Yebo. Uyayithanda isound? Iphi sound?
Hola. Yeah. Ikthena on. Yebo. Awu. Cha kulungile. Ngicela ukukubuza ukuthi iphone uyayibuka noma ubuyibuka kakhulu? Iphone. Iphone. Amavidiyo lawa lapha. abantu abadala. Wa- wa- Uyayithanda. Yebo. I enjoy-ke. Siyabonga niphile emzimkhulu. Engazi abantu besimame babi dokotela. Bapho nikuphi? Ladies. Ake sithathe la sibone umthola yini. Uthi ngibone lana kuma-socials ami bakhona yini? Nithini ladies? Kunjani? Bathi siyasaba. Thobekile. Yeah, uthini point? Nazi ya? Siyabonga baba. Ngibongela lo kwakho. Uphile weBlack. Bathi basaba. Bathi basaba la. Yeah, nangi no Doris uthi yasaba. Yeah. Basaba ukungena. Ukhoze sawona? Usokhozile sawubona. Sawubona. Kunjani baba? Siphilile. Yebo baba. Yes. Siyabonga kakhulu baba. Siyabonga baba. Siyabonga baba. Sokhozeni sawubona. Ukhoze sabona? Sikhona wemfuthu kunjani? Uphila kakhulu baba. Yes, I know. Ngibonile kodwa ukuthi iyalapho le ndaba yakho. Yeah. Mufika kuvutha indaba kuba buhlungu. Kuba buhlungu kumama noma kuwena? Yeah, uyabona ubuhlungu-ke kumuntu wesifazane kubalulekile ngoba enye yama-sounds leyo kufanele uyilalele ngesikhathi ulala naye. Khona ubuhlungu lo akuzwayo ngesikhathi ungena uzwe umzimba wakhe angathi uyabamba uyashokha kwayena nokukhala kwakhe kuba ngathi unokusikeka. Uyabona usuke lo muntu ubuhlungu kukuphi kwimbobo yakhe yenkomo le engena khona ukuthi usuke edabuka. Kube khona ubuhlungu ngesikhathi usungaphakathi umfenda ewumuntu wesifazane. Uthola ukuthi ngesikhathi ungena umfenda kuba ngathi khona lofika unqinde khona ushayise khona. Alright? Uma kunjalo-ke kusuke kuyinkinga ukuthi kunokuvuvukala okukhona ngaphakathi kuyena osokuyikona okusuke kufike kuthunukale-ke manje ngesikhathi wena usumfenda. Alright? So into ebalulekile ubuhlungu akuyona into e-right. Alright? If kakhulukazi ubuhlungu lokho kwenzeka during umdavazo, abanye ubuhlungu wenziwa ukuthi womile nje kuphela. Lapho-ke udinga nje ukuthi usebenzise into ezishibilikisayo. Once wakwenza lokho then akasadabuki and akasikeki ngoba akomile.
but if kukuthena uthi uzwa ubuhlungu ngesikhathi ungena ngaphakathi kuyena kusuke kunenkinga ngaphakathi kuyena esinye into ebalekile le ukuthi hambe ni attend because okunye kwalobo buhlungu kugcina soku-affecta nanenzalo ngoba phela if unomuntu wesifazane nifuna ukwakha naye so kubalekile ukuthi uhambe umsize ngoba kukodwa lokho kuzomenza agcine ngasawuthanda umdavazo ngoba umzimba wakhe uzobe usutense usaba ukuthi awe nansi lento isizongena manje isizongilimaza so even if usuke kade engakuzwa ubuhlungu ngesikhathi umngena kodwa ugcina manje sebuza ubuhlungu ngesikhathi ungena ngoba umzimba wakhe izinyama suke sezibambile sizisaba lokuthi kuzokwenzekani ekugcineni so for both nina nobabili ngcono nihambe niyo-check-a ukuthi yini ekhona kuyena esinyeni noma esibelethweni okuyinto engase kube yiyona imbangela ukuthi ezwe ubuhlungu okay all right ke baba cha ngenxa yesikhathi ke sekuphele sona isikhathi dokotela umuntu akabonge kakhulu kulesi sikhathi esibekuyona lesizini nginethemba lokuthi ke konke kuzohamba kahle nawe isizini elandelayo sibuke ezinye izinto engikholwa ukuthi zinselelo esele nazo noma mhlawumbe sibakweleta zona abalaleli ileyo ukuthi sihambele indawo la bekhona sikwazi ukubabona esinxusa-ke futhi na ikakhulukazi iy'phathimandla omasipala banawo ama-sector aqondene nezempilo bayawazi futhi ama-challenges ngokwama-research abasuke bewenza abhekene nezinto ey'hlukahlukene enye inkinga le inkinga yasekhaya ivamise ukuthi dokotela inganakwa kakhulu esimeni sasemsebenzini abantu i-performance emsebenzini inako ukumthinta ngenxa yesimo esenzeke ekhaya kakhulu yabona ukuthi izinto ziningi ezenzeke ekhaya uyozubona sekuba nesikika besikhulu kanti indaba yona isuke ekhaya yabona khona umunye umuntu ofanele abuye ahambe emsebenzini uye ekhaya nendlela abatreat ngayo abantu emsebenzini kanti une-stress ekhaya akasafuni nokuhamba-ke futhi uhlalele emsebenzini ngaso sonke isikhathi afune nabanye futhi babe la bakusetshenzwe uyazi ukuthi umuntu athe sekhaya kodwa ebebhizi enilawula ngezinto zasemsebenzini no umasajwanile umuntu okuthumelele i-report wapha straight data kanti yena uthola nini i-morning glory uyithola nini lo muntu ka-4 nansi i-email icela ngezinto zokuhlakaniphila ulale nini lo wathi usufonela umama wakwakhe we mama awukitaze phela awukusiza kumbambe nje ngomlando kuseni uyavuka vele umanzi isingubo zakhe njengeze emsebenzini no ukuthi babe ingxenye basilekelele basimeme nje sure yes sinalelo themba ukuthi kwisizini elandelayo ungahambe kuze kufike lapho yes so Mshengu namhlanje sinawe sisobabili okay ngalesikhathi ngesonto elizayo sizobe singekho ndawonye okay ngenxa ukuthi wena uzobe usuphuma ngo10 ngesikhathi mina ngizobe sengingena okay kodwa asithembe ukuthi okwakuhlangana kuyophinde kuhlangane futhi sinalelo themba ukuthi kuzoba njalo ngibonga kakhulu dokotela ngibonge ukungemukela kakhulu uzosebenza nabantu abahlukahlukene uma uzoqala ukusebenza ke nomuntu zibaningi izinto sokuyibhekile nokubuka ukuthi kuzokwazi izokwazi ukuhlangana lento ngibonge kakhulu angifuni ukukutshela nje ukuthi ngesikhathi ngenza ishow ikhaya lokhozi phakathi kwa-12 uya 3 nganginako lokho ngesikhathi usekwimbangi nganginako lokho kahle nangu umuntu engimfunayo ngangibuka isikhathi sami mina ngaleso sikhathi nakuba ngiyazi ukuthi sizokushaya lesa sikhathi angenza sikhathi kodwa bengibuka isikhathi sakhona ngibuka futhi ukuthi ne-audience esikudevelophe ngaleso sikhathi ukuthi vele kusuke kuphathi namabili awuphazanyiswa yilutho khuluma yonke mina ngangicabangela lesi station ukuphoze ezinye izinto kufanele ubambe ngekukhuluma kodwa uyabona ukuthi empilweni yonke into igcine seyenzeka ngendlela ngoba kwagcina sengikhona la ukhosini so nako lokhu ukuthi siyahlukana manje sinawe okusho ukuthi nje kusazokwenzeka okumele kwenzeke futhi yes abantu bakulandele kwinkundla zokuxhumana nanokuthi ke bakwazi ukuthi abanye beze bezoklinwa
Yes, kubalulekile kakhulu Mshengu, abeze abantu siyaklina i-medilution, siklina imithambo yegazi, siklina inkomo, siyibuyise if kuwukuthi imanzi kakhulu, nomphambili if kuwukuthi kunenkinga ukuthi nemithambo iblockile futhi siyayivula, si-drain i-acid, sikhiphe inyongo, siklina izinso, sichathe. So konke lokho kukhona lapha e-medilution eklinikhi, inamba zithi 031 765 8475. I-Richards Bay 035-760-1569. Khumbula ukuthi ngama-Mondays sisakhona i-special khona la eBotha's Hill if uzofona ufone kodwa. If kuwukuthi uney'nkinga zobudlelwane zomdavazo zempilo nomphefumulo wakho kunento eziqinile nje empilweni yakho, esibhedlela inamba ithi 072 475 47. Khumbula uma une-medical aid esibhedlela, siyayithatha i-medical aid yakho. Nibe nobusuku obuhle. Mshengu, ngiyakuthanda yazi. Uthando lini. Ngiyakuthanda. Izwa leli